Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinci. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla ka-29 Agasti 2025. Sikhumbula izolo uHlathi bekacabanga izinkinga zakhe azenze ngamasibomu waze wakhala bakithi. Namhlanje ubalisela uThulani ngokuthi uyakubona konke komfazi kodwa kwezingane zakhe kuweso ngoba zonke azisamfuni futhi akazi ukuthi uzokwenza njani. Wamduduza uThulani emtshela ukuthi akunjalo, kusayinto nje yesikhashana. Washo uHlathi ukuthi ayikho leyo nto, ulikamva wakukhipha ngomlomo ukuthi eduze kwakhe noyanga akamdingi. Washo nokusho ukuthi noqhawekazi naye akasamfuni. Wathi uyababaza uThulani, washo uHlathi ukuthi ukusho ngomlomo wakhe ukuthi uyamzonda. Washo nokusho ukuthi izinto abafundise zona zehlukile kakhulu kunalezi azenzayo. Wathi nje ezwa kwangena imeseji efonini yakhe, if ethi uyobheka uZoleka usende u-25,000 rand. Wabuza uHlathi ukuthi kazowani lo 25,000 rand. uThulani wathi mhlampe uyazisola ukuthi wamxosha endlini yingakho emsendela kanti akabuzanga elangeni bakithi. uHlathi uyobona uZoleka emsebenzini wakhe ngaphandle kokuthi enze i-appointment. Bathi bayamuvimba lutho ukuvimbeka uHlathi wangena esegolokudele ofisini kaZoleka. Wavela wathi uZoleka akayekelwe angene. Wafika wabuza ukuthi eyani le mali efakwe kwi-akhawunti yakhe. Wathi uZoleka eyamalobolo lawa alethwa umndeni wakho ekhaya. Wathi ethi uHlathi uyenzela lento yenza uZoleka. Wathi I'm buying myself back. Washo khona ukuthi ufuna ukukhululeka naye. Wathi uHlathi yini lena azama ukuyenza. Wasixolisela bakithi uZoleka kuHlathi ukuthi wenze into engalungile. Washo uHlathi ukuthi ayikho right lento oyenzayo Zoleka. Wathi uZoleka ungenza nanoma yini ngaleyo mali. Uqhawekazi uyobona uThumeka uyamxoxela ngendawo ehlala ubaba wakhe ukuthi akuyona indawo engahlala umuntu ophilayo leyana. Wakhombisa ukudabukisa bakithi uThumeka. Wamkhuza uqhawekazi ukuthi asikho isidingo sokuthi adabukise indoda endala kanjeyana, edabukele indoda endala kanjeyana. Wathi uThumeka ukuthi nawe qhawekazi uyu-understand-a if usumdala ukuthi ikakhulukazi uma umuntu usunabantwana naye akube kusafana. uZoleka uyohlangana nommeli wakhe we-divorce angithi akasafuni lutho oluzomhlanganisa nento ethi mabandla, kanti akazi ukuthi ummeli uze nezindaba ezijulukisa umgogodla. Wabesemtshela ukuthi isitifiketi sakhe kade sibuka uma ethi nhla uZoleka noHlathi bashade umshado ohlanganisa amafa. Wavele wabamba ikhanda uZoleka wabese esemtshela ukuthi if eqhubeka nale divorce uHlathi uzothola ingxenye yemali yakhe. Wavele wakhala kakhulu bakithi uZoleka esho khona ukuthi uHlathi akakwazi ukuthola imali yakhe ayisebenzele kanzima kanjena. Bamba lana ungakhohlwa ukwenza notification bell nokusubscribe nokushiya umbono wakho. Bye.